Bafowethu, nazi indaba ezimnandi. Izingoma zegcokama elisha ziyabuya online kuwo wonke ama-platform music online ke laphana sikhuluma ngabo Spotify, YouTube kanjalo Apple Music nako-Deez nakwezinye indawo. Lembiko ikhishwe umthandeni igcokama elisha emva kokuthi laphana abantu abaningi bese bekhuluma amampunge njengoba ngengasho ngathi kukhona nomunye umculo kaMaskandi enkodla igama lakhe okhuluma izindaba ezingezinhle ethi umthandeni ukhiphe lezi ngoma ngenhloso ukuthi khona abaculi abathile abasabayo. Cha, akunjalo namanje ngisayiphinda lonto nanginomthandeni sekugcwaliselile lokho wathi cha bafowethu amaphaphu phansi izingoma ziyabuya laphana ithimba lakhe lisebenzayo selixhumanile nelixhumane nabo bathi izingoma ziyabuya futhi ziyobuya nawo ama-viewers akhona laphana lento bafowethu inhle kakhulu okukhomba ukusobala ukuthi umculo kaMthandeni awulimalanga uma kunjalo noma lo 2 days ophelile uyisikhathi eside uma sibukisisa kahle ngoba sibonile ube trend futhi igijima kakhulu kodwa okumnandi ukuthi ziyabuya online ezasewulisi khola ukuthi lezi ndaba zizoyithokozela bafowethu ilezo.